amandla bakwethu. Uyibambe. Haleluya. Akuyibambe. Uyibambe. Bakwethu. Yeah. Ngiba wakhe sinikele ubaba uNtuli. Ngathi kunokhunya siphathele khona. Kenithi amen. Amen. Siyathokoza. Ahake. Shanwa zalwana. Amen. Ningizwa kuhle. Hayi. La kusemanduli nekwanduli la. Maqaba la. Ningibona ngiphethe indwezi ngizuma umuntu wabulala umkami. Khona. What do yes? What? Yokuthela isihlahla esila. Nangiqeda ukuthela isihlahla esila umuntu okhohlela. Uyobulela umkami. Hayi, janti. Hayi Nkosi zizinge sizomntwana. Sonda niyasonda nthina nibulala abantu. Usujanti uyayazi nini ezwa ujantile na? Niyasonda. Sonda nibulala abantu. Janti. Hayi akekho ozako. Vumani. Angithi benivuma. Hayi akekho ozako. Kodwa ngikubone Sathana. Ulela umkami. Ngimfunela umbulo. Sojanti. Ozako. Hayi akekho Sojanti. Ngizika nathi. Yamoya. Hayi akekho Akekho nini wezevatoni. Angizwa. Sojanti. Hayi akekho Hey! Mihlobo bano yenza lapha le. Ngizika nathi. Baba be. Ngizika